Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 4591816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela obingelela Babu Dokotela babesizwe babujabulile namhlanje sihleli noMakhosi uMDLOZI inamba kithi 073 346 5204. Makhosi awubingelele. Sanibona Babu Dokotela nempilo. Uphilisa indaba zakho lezi. Umakhosi ngibicaye uMakhosi uMDLOZI uthi usefuna ushushakela kulama channel aseGoli ngoba le yale eThekwini ihamba kancane. Slow. Slow. Yeah. Uzofuna into enevumvu. Into esheshayo ephaphile yabo. Makhosi, amakhosi abongcamase nomaguqu. Kusukela nani idlozi mase usuliguqula ngamakhosi abongcamase? Lisuke esinye isikhathi lisuke livaliwe thongo. Lisuke lingasakwazi ukukhuluma nawe kahle hle into eselezi. So thina ke ngendlela esisebenza ngayo kwesigodlweni ukuyafika wena usichazele isimo sakho sikuhlolele sibheke idlozi lakho uthi nankingani ingake lithule then bese sekufakela ke lamakhosi sithathe na uguqu seliphendula idlozi lakho liguquke likwazi ukukhuluma kahle nawe. Umuntu ufuna afike kuwena noma uyakwazi ukuthi unifonela ufika kimi iPhone cha ufike esigodlweni cha uzothi umuntu asenza iVN Makhosi ebusuku uqimbile phela Dokotela lo muntu uzogeza isiqu sakhe ayithi ithongo lakhe liphila kuyena akageze efonini kodwa sengicabanga bageze efonini uthi Makhosi uzothi asenza iVN eqimbile Makhosi umuntu uthi usehambile enyangeni yonke kodwa uyathola ukuthi inkinga isedlozini but babangenisile abadala benza ukuthi kufuneka athola amakhosi abongcamase nomaguqu ukwazi ukumsiza sikuhlanganisa sikwazi ukuthi simsize kulento lesiphendula ithongo lakhe liguquke lifike kahle seliclinic yes Makhosi isigezo somndawo sinomndiki sinomnono sinomthokozo isigezo somndawo umuntu umevale kumndawo ngoba number 1 umndawo uvalekile imithi ayisebenzi ayisebenzi 5000 rand uyakwazi ukuguqula umndawo umgezele wona yes ngiyakwazi ukuthi sigeze lapha esigodlweni sesigeze umndawo wakho ngithi kwesinye isikhathi umndawo uwona uncikisela kakhulu awufani nendiki awufani nenono kodwa umndawo nje iwona oyisenta kwizinto kakhulu zabantu abadala yinophakama kakhulu so thina ke lapha esigodlweni siyageza ke usigeza umndawo wakho ukuze nawe ukusebenzele ukwazi ufika kona okay uthi ngifuna ukuthola kahle lamakhosi ugeza umndawo 5000 but uma egeza lokho kunye 1000 yes so 1000 lokho kodwa isindawo nje ngisigeza 5000 yes okay isizathu ukuthi ngize ngizogeza umndawo ukuthi ngiyayihamba inyanga akwenzeki abathandazi akwenzeki emsebenzini ngimiswa njalo yes naso ebudlelweni abahambi kahle yonke into yakhe ivalekile kusekuyiyona leyo mndawo so sisiyageza ke thina ukuthi ke manje uphenduke nawe be right ube umuntu okushuthi kwakona lokho okugeza kwa1000 noma ngathana ngingakuthathi ngithathe ngigeza umndawo phela yes mawugeza umndawo nje yonke into yakhe iba right phela mase ngigeza ngalokho kwama1000 ngisuke ngisusa amathunzi into engatheni into engatheni lezi ezincane ukulahla ilwane hayi lokho okuncane lokho isindawo phela isona esipowerful kumuntu esiphezulu kakhulu that's why ke umuntu onesindawo ibe uyena kumele ezethimgeza geza ithongo lasekhaba umama why lasekhaba umama ngoba ilona elipowerful elinamandla kakhulu ukudlulela sekhaba ubaba okay idlozi nje lokuqala nje eliphakama moshunqisa impepho noma ngathiwa usuhlawulele kwababa usukhishiwe ngisho na koma wasuka ngale kobaba kodwa nabamdokotela yazi lento ukuthi idlozi lona eliphezulu kakhulu ileli lasekhaya komama okay nalo liyafuna ukuthi lilungiswe mase lilungisa ke sike selilungise kanje wena mawugeze ithongo lakhayo lisekhaya kubumama
when uyafika esigodlweni ungiphathela amaqhuda awu2 nezikhukhukazi eziwu2 Okay. la ngigeze izalukwazi ngigeze namakhehla Okay. Yes. Imake mkhulu ngifuna ukuthi ngiyithole kahle lento. Uthini kumina phinda lento magama uthi kumina hamba manje uyiboleke. Yes, hamba Ufonela uthi ebese Mdlozi, uyangifonela uthi ngila Mdlozi emakhondeni Yes, sengiyithathile. sengiyithathile imali ngenze njani ngizokutshela oza la kumina ngizokunikeza umuthi mina uyi1000 ke kodwa ke awubizi kakhulu 1000 yes wena ngizokunikeza umuthi nje uzofaka la kuchephisi bese uyamfonela ke lo muntu uyamtshela ukuthi lalela ke sis noma bhuti ngicela ungilinde kancane angikwazi ukukhokha imali yakho kusakhonto ezingibhitshile wena uzobona ngami uzovela shaya uvala vume yonke into eshoyo sekhohliwe kuwena vele yes Okay. Ilon shark le. yes mashonisa lesikhuluma ngayo mashonisa la Ayimaka ngicela kwecamera isibhek. Abazokuzonda mashonisa. cha angeke bazi bangizonde Uyawulala phela umsebenzi wakho. hayi ngeke bazi Nawe bangizonde uyaziphilisa? no nami ngiyaziphilisa ngithi nawe uyaziphilisa so nathi siyaphilisa phela siyaphilisa na Uyamvala ngapha mashonisa? ngiyamvala njengoba ngisho Babu Dokotela ngicela manje hambe kumashonisa bese uyangifonela uze ekhaya ngizokunikeza umuthi mawukude ngiyakwazi futhi ukuposela Imake mhlambe basondelene. Uma tech shop udlula kena, uma stop udlula kena, umashonisa uzothini? angeke uzobe sekhohlwe nokuthi wakwafika kuyena uzokhohlwa uthi nje Uzohlukana nje naye. uzohlukana nje naye engabisaphinde eze kwena yazi futhi wangikhumbuza kade khona umuntu kade ejahela imoto yakhe so ngathi akaphatha isikapa ezenaso yezo Okay. so kuze kubi namhlanje lo moto le wayikhokhela kanye phindanga waphinda ayikhokhela Ilo book uzothola njani? i-notebook Eh. uyazi phela ukuthi uzoyithola njani Uzozibonela. ngendlela zakho uzibonela ngihlangene nocela ukuvalela abantu balapha esitolo Bemoto. yes ngamnikeza umuthi mina ukuthi okunye uzokuthola njani hayi ngisuke singasadibene Usangena hayi lapha. angisangene Kusakela. angisangene kuzobona ukuthi uzoyithola njani Imoto ikuyena. ikuyena nje uhamba ngayo namanje ikhona Imake Makhosi uMDLOZI. Kusho ukuthi serious note if ngithenga imoto ngenhloso ukufaka kube yi-Uber. Sebengijaha. angeke Ngiza ubutaza kwena. wona woza kumina ngeke bas Thola isikhapu. yes thola isikhapu uze naso la siphila hayi sesifile siphila uze naso la then ke angeke ngichazele ukuthi sobe sisenzana isikhapu Na 1000 na. yawona ku 1000 loyo sikhuluma ngemali ke la Ya khuluma Makhosi. Ngifuna sikhulume nawe la ngamabomu. Thola ibhande lama celebrity Yeah. eline LV sign. Why LV? because yona ipowerful kakhulu siyayibona iguthi yona ephezulu kodwa nje iyona Isignal kade lokho. i-signal phela ngithi uyayibona njengoba UV so yes i-signal yes i-signal Ayichaza ukuthi isho ukuthini kodwa. ngeke ngichaze noma ufuna achazele Engayichaza. Le bhande la siyakhuluma Makhosi. Nanti ibhande umuntu uselithengile kwenze kanjani Dlozi? wena ungiphathela ikhonco lakhona uze nekhonco mina khona into engizofike ngilenze lona ebese uyalithatha leli ungasaligqoki ulibeke wena la uzolibeka khona uzowazi khona ukuthi lihlala khona akekho umuntu owaziyo Okay. yes lihlale lapho uma uthanda ukuthi odrop ukhiwayo ulibeke khona because mina ngiyazi ukuthi indaba ngithi ufihla For your own purpose. Isithwala lesi? cha kusona isithwalo Kusasithwalana. kodwa into ekulethela imali Oh, into kulethela. Okay, hayi kulungile. Ithambo lempisi lifaka imali ekhaya. Uthini mkhulu? uyazi wakhuluma ngethambo lempisi aveli good nawe ngizokunikeza mawudinga awulifoni ithambo lempisi wena mawufika kumina mina ngikunikeza ithambo lempisi angikunikezi ithambo lomuntu cha Okay, phela kusathenjwana kulomhlaba. akusathenjwana manje ngikunikeza leli thambo leli lempisi liyakufakela imali wena uyazi ukuthi okay fine uyile inyangeni zakho wakwenza lokho kade ukwenza wabona okay akusalungi mina woza kumina ngizokunikeza ithambo lempisi wena ngiyazi futhi uzothi mina ngizothi ubeke lelo thambo Umuntu manje uzosaya eBreal thenge. mayisuke eBreal alithenge Uzothi hayi ngizosengilithenga uMdlozi uzongitshela ngilenze ngisengilithengile. uzolithola kumina selikhona ngifuna ungiphathele lakho wena woza kumina mina ngizokunikeza All right, okay. ngijabona nawe uyazi ukuthi impisi ayilali ngadlila ngithi Hayi ayilali kahle. hayi futhi ayihlupheki futhi Uthi uMakhosi uMDLOZI ake sikulungisele igubhu zakhe ezingasasebenzi oza no 5000 rand uthini la ngenxa lokuthi eminye imithi iyabuna ebusika noma kwafakwa into idlozi lingahambisani eyibhala kambi nkulu idlozi lingahambisani na yes yeah awuchaza
Yabona indaba yegubhu futhi uma ekhaya waqala walungisa indaba yomsamo. So wena uhamba ulanda isigubhu. Wafika nasekhaya igcekeni. Kanti mhlambe leso sigubhu leso sifakwe izinto zabantu yabo. Oh my goodness. Then bese idlozi livele lisivale lesigubhu singasebenzi. Bese nalo idlozi ithongo liphuma lihamba. Yes. When uyazi ukuthi isigubhu zakho mhlambe usuze wayilanda zawu 3. Uyangiphathela zona lezi igubhu uze nazo ngiqale ngihlole kuqala ukuthi zifakwe imithi mina. Eminye futhi bakufakela imithi bese iyabuna because sebusika manje ngithi iyabuna. So when uzoza naso isigubhu ngikuvusele sona isigubhu sakho. Esizosebenza silela nethongo. Imanje bengiphethe zo 4 versus uzenza ngo-5,000 zonke. Sisodwa 5,000 angihlangene phela angimina ngathambula ndikuphe uzohlala zikubuka. Uzoza nawo 5,000 uzoza nawo lo 5,000 times 8 wakhe. Ngifuthi angifuni ungitransfer ilethe cash. Yes, lethe cash. Isigubhu ufuna usiphathe. Yes, uyasiphatha uza naso. Mazo 8 nje uzoza nazo zo 8 uze nazo kumina esigodlweni phela ngifuna uqala ngihlole kuqala ukuthi kufakwini la ngaphakathi. Then bese ke ngiyasicleana ke ngisivuselele kahle ke uhambe nasekhaya ubese uyangifonela ungitshela usukhona la uphinde waxakeka khona empilweni yakho. Makhosi osinikeze inombolo lothi 0733 465204. Usehamastay noma kwamashu ukuphi indawo? Ngisehamastay. Kuphi indawo Hamastay? Hamastay in between ke ngizosho njalo. Wena Hamastay ukuphi indawo? Ngise Mini Town. Mini Town. Yes. Hlala phakathi Mini Town? Yes, ngihlala phakathi Mini Town. Ehlukile Hamastay ngama section. Okay. Yes, ehlukile. So angithi khona section 1, section 2, so 3, se 4, se 6. So mina ngise Mini Town. Mini Town. Yes. Okay, no, Babu Dokotela baba sizobajabulile Makhosi uMDLOZI number 073 346 5204. Siyathobeka. Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho okulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini. Noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali.